Kade ngiyokhuleka entabeni ngabona isalukazi kuhle buduze buqamama nelanga. Sithi mzukulu kuningi okwenzakala emhlabeni, ungisize uthatha amehlo wakho waphonsele ngale phezulu eintabeni. Ungakhohle ukubeka usizi lakho empepheni nasemakhandleleni. Mina ngilele kobandayo ngenxa yesandla somngane ongizondayo. uNkulunkulu wenza iphutha lokuthi angibusise kuqala yena engekangibusisi, engibuke emehlweni ngenkathi ushevu uphuma emakhaleni. Ngasibona isilwane kuyena umphefumulo usuphuma kimi emzimbeni. Umngane ngiyamsaba ngoba banezibopho bakufisela ukuthi ube yisibotho. Ungakhohlwa izihlobo nabangani bawama wakho angani bayaxoxa. Uma uphumelela indaba zempumelelo yakho zifika kubona bakushayela izandla ngathi bayakhalalisela ngathi ngaphakathi abeneme. Balinda ukuthi kuhle okuvuka ebusuku bayoganga impilo ke iqiniso ayimanga. Nginibingelela babukela emakhaya igama lami uSimniko Imbongi. Nginamukele futhi kuhlelo olintandokazi yakho khona la kumcebo mfana kaGogo YouTube channel. Uyazi ke mase sila asidlali sizosebenza mkhulu. Ngicela ibingelela abantu bakho. Mfethu yazi kumnandi la ekhaya mfethu. Yazi sukele ngaqala ukubuka izinto zo YouTube. Angikhumbuli kukhona izinto ezinenkondlo ku YouTube. Kunama show einkondlo nazo zonke lezo zinto. Angikhumbuli nje bafu yabo. Size ngomunye ushoni kodwa. Wenzima kakhulu. Size ngomunye ushoni mfethu ngoba yabona intro. Yabo intro and ifuna ukuthi labantu laba abayikhulisi le YouTube ngokuthi baliye be subscribe abayo bayaphuthela ngoba day in day out ngiyayizwa bafu inkondlo yakho ukuthi iya ngokufudumala mfethu. Kodwa ke asiyibambe lapho ke mfethu. Mina ke umcebo mfana kaGogo ucobo omkhulu uMashiya Mahle ufuze fulelo unews iqade lihle thina safaka umuntu enqinisa vuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebuya ngamahlahla sebuya ngeenkomo sengisho ke thina ke ufuze fulela ngithi ke mina kunompunyumphunywana oniphunyuka bemphethe umafavuke njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazi uyahoshi ma yeah mfethu. Yazi mkhulu kwesikhathi esiphila kuso ucace vele ngokusobala ukuthi izinto abantu bakudala bekade bezi understanda thina sesinongazi understand yabo kokunye sibona ngathi siyahlukunyezwa okudlalwa ngathi. Ngikhulumisa ilento ngoba bengicabanga le ndaba yesithembu. Isithembu kudala mkhulu abantu bebasamukela. Bengekho ukuthi umuntu umfazi uzofila ngathi hayi angikho enough ngoba nako ubaba la ekhaya eda owesithathu owesine umfazi yabo. Laba abamanje makukhuluma ngesithembu bangathi hey uyamhlukumeza or umbona ngathi akekho enough. Kodwa ngiyacabanga ukuthi mhlambe benziswa ukuthi aba understand ujula kwalento yesithembu. So ngokwazi kwakho mkhulu bengathana nje usichazele ukuthi bekuyini ukubaleka kwesithembu nokuthi nje sijule kangakanani. Mfethu ukhumbuleke mfethu ukuthi isithembu naqala emandulo singasishuka coat manje kuphela bese sifavor abantu besilisa. Kufuneke lento lesishaye indawo zonke. Ukhumbule mfethu isithembu sasingathathwa uNombani. Sasingathathwa uNombani. Mengithi uNombani mfethu sasithathwa umuntu owenogcobo lobukhosi noma kuyinduna ethize yabo. Mengisho njalo mfethu namhlanje isithembu asithathwa uNombani kepha abanye bayafoster. Awukwazi ukuthatha isithembu shawo 9 to 5. Awukwazi ukuthatha isithembu nebusiness elisaxeka. Isithembu mfethu sasithathwa abantu ababe yikhulu ababe nemisebenzi ngalezi ayikhathi ababe nezinkomo sengisho njalo ababe nezinkomo ababe benemfuyo benengcebo. Izinto engisho bese emba lapho ke bese kuba ukuthi ke ubaba la ekhaya ngenxa yokuthi ke phela unengcebo and futhi nakhona ufuna ukwandisa umndeni bese ke ahambe ke ayothatha unkosikazi wesibili. Nakhona mfethu kwangakona ukuthi uma kuzothatha unkosikazi wesibili kuvele kube yinto ubaba vele aqhamuke naye athushike kwabokuhlala phansi mfethu kwaziswe indlunkulu. Mengithi indlunkulu sengisholo ilentuzana bathi yini konje indlovukazi njalo umfazi oqala sezindlunkulu ngoba indlunkulu phela mfethu kusokuyindawo yasebukhosini suthi kahle mfethu uqala ukwazisa ngoba nasebukhosini kwaqala ukwaziswa vele indlunkulu. Ikanjalo waqala ukwazisa indlunkulu ukuthi sokukhona la sengibonile khona bengisacela nje ukuthi ke sihlale phansi umndeni sixoxisane yabo bese kuyaphuma ke lokho ukuthi
ke sokuyahanjwa kuyovela ke emagcekeni ke aleyo ntombi esuke ikhethiwe. So even namanje mfowethu kufuneka kube ukuthi kuba ukuthi indlovukazi kuhlalwa nayo phansi ngoba phela kufuneka kube nendlovukazi eyodwa esithenjini. Kuba nendlovukazi eyodwa bese ke kuba yimpelesi ke lezi ezinye. Unkosikazi wesibili, unkosikazi wesithathu, unkosikazi wesine. Yabo lapho kuyimpelesi ke ezilandela indlovukazi. Sho indlovukazi iyona ekhipha umthetho ukuthi kwazi ukuthi kuphiliswana kanjani la. Bese emva lokho kuba ukuthi ihamba ngama department futhi le unkosikazi wesibili nawo nesandla futhi ekutheni abaphathe futhi laba bayele enzansi. Kodwa yonke iqala lapha phezulu mfowethu. Futhi nakhona mengithi iqala lapha phezulu ayihamba ukuthi ke kumele uNdlovukazi ahlukumeze laba, kumele uNdlovukazi ahlonishwe ukuze ezokwazi ukuthi aphathe kahle nalaba abanye abalapha phezulu, nalabo abala enzansi nabo kumele bamhloniphe futhi uNdlovukazi, bangamprovoke ukuthi ekugcineni abe umuntu ongathi manje uyakhwelezela ekutheni bahlale nobaba wasekhaya yabo. Isithembu mfethu even nakuqala sasibanjwa ngomuthi kodwa sasibanjwa ngomuthi mfethu ukuze wonke umuntu azothoba. Wonke umuntu abe imfuyo nje ukuthobile nje kulalelwe nje mfowethu nje ube isikaphu nje esilalela umkhonyana waso. Ngoba phela mfethu kuthiwa vele mfethu even namanje laba abakhothamayo mfethu abathi yebo baba banemshado happy kabi. Umuntu esifazana osubmissive. Banomshado happy ngenye indlela mfowethu ngoba awubi nesikhathi sokuthi uphendulane nendoda. Even noma indoda i-wrong, yes kuyaba wrong lokho mfowethu uthola ukuthi ke uyabona ukuthi ubaba wasekhaya u-wrong. Kodwa ke uthathaphi igunya wena njengomuntu wesifazane ukuthi uqophisane nendoda bese emva lokho uzophuma ke endleleni yokuthi wena ube unkosikazi ngoba ucabange phela usiyakuthatha kubaba wasekhaya usekuyise emcimbini la khona ihlobo. Wena lento isisegazini kuwena ukuthi uphakamise izwi. Athi mhlawumbe nibe nokuhilizisana khona la bese emva lokho uyaphakama. Sesiyaduka ke isintu mfethu ngoba phela ama-culture ahlukahlukene ongilalele lapho mfethu usengasho ukuthi ayikho nje lento eshoyo kanjani. Mina ngikhuluma ngosiko lwakaZulu. Usiko lwakaZulu baba uthi meqhamuka khothama unkosikazi kuqala ukuze kuzotshengisa ngisho nabantu bangaphandle mfethu ukuthi kahle indoda yala ekhaya iyahlonishwa, iyathotshelwa. Bese emva lokho umkhumula icathulo, umkhumula umwasha inyawo. Lento esuke zenziwa lezi uma kunemicimbi mokungomembeso noma kuumbondo nazo zonke lezi zokuwasha inyawo akuyona into yokuthi kusuke kuhlotshisiwe. Kusuke kulandela usiko lokuthi emshadweni ila khona okuzomela ukuthi ngisho noma kuthiwa ukhathele ufike wenze kanje. Kahle into bekumele ngabe yenzeka zonke into. Wonke umuntu uyafuna ukushada kodwa mebebona le yanto bayitshela ukuthi umhlobiso. Lo mhlobiso lo abawubukayo kusuke kuyimessage oyishiya kumphakathi ukuthi mina ngaso sonke isikhathi yini lento engizofika ngiyenzele owakwami. Into engisho. So enye into eyenza ukuthi ama relationships amaningi angaphumeleli namhlanje mfethu ingenxa yokuthi abantu besifazane abafuni ukuba submissive. Bafuna ukubeka izwi nomunye abeka izwi. Iqiniso liqhamuka kumina lelo. Nakhona ama relationship awahambi ngohlele ngenxa yokuthini, ngenxa yokuthi abantu besilisa sebefuna ukuthatha advantage ukuthi umuntu wesifazane kumele abe submissive kuze bezokwazi ukuthi bafake ukuhlukumeza ngaphakathi. So lento isikabili mfethu ngoba isingwiji khwebu omunye ngala ufuna ukwenza okunye, omunye ngala ufuna ukuthi nayo ivoice yakhe izwakala. Izinto engisho ingakho ngisho ukuthi isithembu sasingathatha uNombani nalabo abafuna ukuthi bazame ngoba befuna ukudlala ngengane zabantu owazi ukuthi before uzuthatha isithembu noma usicabange sibuke ukuthi uyinkosi niqala. Uzibuke ukuthi kahle unayo yini imali. Uzibuke ekuqala ukuthi una amabhizinisi. Uzibuke ukuthi ngoba isithembu ongasithatha isithembu uzohlala eflatini. Uyohlala emqashweni. Kanjani uyenza kanjani leyo nto leyo uzohlamba izidlo uzilala ekhaya. Ngoba phela isithembu mfethu ukuthi musithatha ufuna ukusithatha mfowethu uhambe uyomakhela indlu yakhe. Ilawo lakho lelo uzofikela wena kulona uzoshaya lapho ke phela uzongena lapha uphinde ube nelinye ilawo futhi nalapho ozofika ungene khona ngoba lento le ibiyimfihlo ukuthi uma ungene ngala kumele ngingaziyo ukuthi kwenziwani. Nala and futhi ngezikhathi zakudala ke mfowethu ke
abakhosikazi ayehlala egcekeni elilodwa kube uthi ilawula lo ilawula lo ilawula lo ilawula lo manje sekwenziwa ngendlela yesingisi manje omunye uhlala le omunye uhlala le omunye uhlala le ngenkani ayakhiwa ibond bazwane bengathanga uyaphuma ushanela igceke nangu uma Mkhize lapha uyashanela la upheqela idilozi lapho uyakubuka kulaba banezikhele kanje bakalunga avala isicabha sakhe na uvale sakho nilunguzane ewindini ukuthi uyangibuka yini nihlangane ngamehlo nivale futhi abisho kumnandi mfethu yabona nje ngoba abantu abasayishaya izitori zakwaZulu kamnandi mfethu yabo abasayibizi culture ngaleyo so ukuthi ushaka bokushaka isibaya bokuyisibaya kunezinye izinto mfethu ezazi imnandi mfethu yabo ngekhathi lakho nase kuphumile kancane ke kwiculture ukuthi abantu begqoka amabheshu sengenwa nje kodwa isakhona iculture yabo nje oMadlanduna okwakhala nyonini babesithengisa ungqo wasemakhaya mfethu ukuthi sithembu ukuthi bakuphathwa kanjani kuphathana ngekhanda umbone uMadlanduna ebamba ikhanda egijima awayisiqemnandi kodwa mfethu mkhulu sasakuyona le ndaba yesithembu because ngiyacabanga ukuthi lezi izinto ezazenzela mhlawumbe ukuthi kukhushula upromote isibongo in a way kwandisa umndeni ngifuna ngaphambi kokuthi sibafonele mkhulu ngokwazi lakho ne siye kule ndaba yokungenwa yongena ubhuti umkhulu mhlawumbe kwashona ubhuti omdala osengena manje ukuthi ibihamba kanjani before siye lapho ke mfowethu ke asiqale siphethe ngala kwisithembu isithembu futhi kuyenzeka wena mfowethu uthola ukuthi idlozi elingenile mhlawumbe lesilisa lalinomkhondo wokuba nesithembu lalinesithembu mhlawumbe lalinomkhondo wokuthi libe nesithembu lalinako futhi nakhona ukuthi mhlawumbe lalinamakhosikazi mhlawumbe amabili yayizinto engisho lizokuhlupha lelo dlozi lelo umuntu wesilisa noma umuntu wesifazane ngoba uzithola usuba manje ke kuma relationships ahlukahlukene ngoba lo muntu shuthi kahle wahamba emhlabeni ene-appetite yokubamba abantu abahlukahlukene ukuthi abe nabo so uma ungenwe idlozi elikanjalo uma umlapha uthola ukuthi ekugcineni usuyabonakala manje usunonkosikazi ngala kunawo ukuthi kwenzekeke lokho mfowethu ngenxa yokuthi idlozi elingenile lalinako ukuthi mhlambe libamba ndawo zombili o ndawo zontathu yayizinto engisho bese manje lokho lingena kuwena melingena kuwena uyazi nawe ukuthi awungenwanga umuntu mfowethu ozovela akudedele ukuthi ube nomuntu oyedwa uzokunikeza abahlukahlukene mfuna nawe kube indoda ngalezo sikhathi ubabambe and uzokuphi ibusiso umenzela lo umfezela lokho bese manje lokho nawe uyalobola ngalawo uvale ngehlahla mfowethu ube namakhosikazi mhlawumbe noma u5 uyazi ukuthi uzubune edlozi elilangazelela ukuthi libe nesithembu ubone ukhuphuka kakhulu kunakuqala kunokuthi uhlupheke zikhuphuleke into zakini ke mfowethu zikubeke eintabeni but ke mfowethu sibuyeleke kula futhi khona ke uthola ukuthi uthi ungenwa ubhuti uyakungena ubhuti mfowethu ubhuti njalo omncane uthothi ungena unkosikazi wabhuti omdala kuyenzeka mfowethu kanjalo ngenxa yokuthini ngenxa yosiko ukuthi unkosikazi lo suke khona angaphuma bheke ngaphandle shothi kumele aqhubeke abe umuntu ola ekhaya ukuze ngoba wathathwa indodana yala ekhaya kumele kuqhubeke ukuthi ke insila yakhe ingahambi iye ngaphandle yayizinto engisho kufanele kube ukuthi uyaqhubeka abe unkosikazi wala abe umakoti wala ekhaya shothi ke nakhona leyo nto yenziwa ngosiko kuyahlalwa phansi nonkosikazi kuhlalwe phansi nobhuti naye atshela ukuthi ke njoba sokunjena kuba wakhipha imali eziningi ekhiphela lo nkosikazi lo uzoshaya umzwangedwa and wena sakubona ukuthi awakathathi so kuzomela ukuthi ke uthatheke inyathelo zokuthi ke uhambe ezicathulweni zikabhuti wakho omdala ungena ezicathulweni zikabhuti wakho omdala kuzomela ukuthi kube njani ke lapho ke kuzomela ukuthi ke sikwenze kabusha lo mcimbi lo sikuthele ngenyongo sisidluliselela kubhuti omncane idlule edlozini ngeke mfethu vele wenze ngoba phela uzocasuka naloya yabo nawe uyabikelwa nawe kube nomcimbi owenziwayo mfethu bese mva lokho ukuvunyelwana futhi nakhona ehlonipha unkosikazi wala ekhaya umakoti ehlonipha uzokuvuma lo ngoba akanayo iseyi
lento yahlanganiswa abantu abadala futhi iyohlukaniswa abantu abadala. So mebefuna ukuthi iqhubeke ukuthi yenzeke kuzomela ukuthi uThoba uqhubeke ube umakoti wala ekhaya ngoba usuyi-product yakula la ekhaya. Makukhona abafana nolo meshonile mokunoline abawu-6 shuthi kuyomela ubaqede bonke. Hayi mawukuthi kushona nalo okungenile. Awu Khona uvivile lapho uyabuka ukuthi yazi ungenile unkosikhona yazi wangena uNtongikabafa athi ngimina ede ngibhekile ngabo avela hambe noma uthamba ngemoto ngingene engozini. Hawu unkosikhona vela ngena athi hayi akasabiki nanokubika uyena ofika ne-idea ukuthi kumele kwenzeke ngoba ubafakasekho ngiyangena. Mfethu. Ayizwa mkhulu. Yazi ke mkhulu ake sithinteke laba bama testimony. Alright. Sibeze ukuthi bathini. Hayi angazi ngicabanga ukuthi ngenzeka ukuthi bafo mhlawumbe sizoba nenhlanhla yokubathola. Sheshe sibathole. Asithembi Hayi ngoba hayi mfethu angifuni amamanga testimony. Nabo. Okay, sesibhekisa kanje. Ungangena nje. Ubuye uzame phakathi inside. So nangiringi. Nazo. Lento kazathi asayifonela into engayibamba ucingo ngazi noma uyiyona kodwa uthi sike sibone. Esimuza ukuthi sike sibone ukuthi izo. Thokoza gogo. Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Kanjani? Hayi si right. Yazi lana gogo shuthi into yethu aka YouTube. Angazi noma sike sakufonela inphambilini ngale ndaba leyo ukuthi uwe wasineza testimony and then ukusinezeni kwakhe testimony sithe asikufonele namhlanje siba abantu ke abayizwela kuwena ukuthi wena gogo wasizakala kanjani ndiziphi inkambi wayithenga. Nayi ngena ngifonela. Sike sakufonela hayi kulungile ke ntokazi. Kulungile. Ngiyasho ukuthi ngiyambona ukuthi sike samfonela kuleya episode leya kanti ke into kanjalo kumele siyiphinde mfowethu kumele siyiphinde ufune kuze nabanye nenhlanhla ke lo ugeze ngeswash is right esiliye simkhethile imkhethe indawo Njalo 2 times ungena futhi umkhulu phakathi. Yawo simkhetha kabini nalo ngathi samkhetha lo owashitex phezulu. Okay. Ake sishone zathi. Kodwa asimtholanga mfethu asimtholanga. Ubuye uzame phakathi ungena futhi. Okay na. Simuza uthi. Okay, it's calling. Sithembe uzoshintsha isifake ku-ringing. Hayi sibheke umunye. Asibheke umunye mfethu testimony. Phakathi inside. Okay. Okay, it's ringing. Thokoza gogo. Sawubona. Alright salukazi. Ngiyaphila uyona. Hayi ngiright wena gogo. Manje ngilana salukazi sishutha lento yethu ya YouTube wena gogo yabo nje bashutha lento yethu ya YouTube siyabona ukuthi wake wasinikeza testimony phambilini manje gogo ngifuna ukwazi ukuthi ngasikhathi usinikeza testimony kwakuyiliphi ikhambi walithenga and ukuhamba kanjani manje. Ngicela ungifonele after like ngabo 5 because ngisasemsebenzini manje. Askis gogo yazi shuthi ngeke ngisakwazi ukukufonela ngoba bengithi mhlawumbe uzokwazi ukukhuluma manje siyabaphika nje abantu. Move away because le combo le ngayithenga binedliso lephupho. Idliso lephupho then bengisebenzisa lona then recently nga order isikhafulo. Then since it's been ama result wayo idliso lephupho. But kusakhanya kashintshi lutho nje kwamanje. So umuthi kusakhanya wona gogo ngasikhathi kusakhanya kwenzakalani nasalukazi phela abantu bafuna ukwazi gogo yabo. So makunjalo obviously angisho umuntu wami umuntu ukuthi uzishiftele nje udistant sesihlukene silwa njalo but then after using it for a week
ngabona ushintsho vele umuntu ongathi uthe ukuncamathela ubaklinji Uyakuthanda. sekuyam-check-a hleze ngi-check into ezinjalo umuntu okwaziyo ukuthi azi usukhosiwe someone ongakwazi nje nokuvakashela nje during the week guys ekulo muntu ohleze busy engenaso isikhathi but since I've been using AP calls every day namanje nje akashintshi lutho. Gogo sakubongela salukazi indaba ezimnandi lezo salukazi yazi kuhle ukuthi yena gogo uma uthenga inkambi ngesinye isikhathi ukwazi ukuthola umvuzo wamandla lezo inkambi lezo. Abantu abaningi wena gogo bagcina seba abantu abadayisa noma yini ngoba befuna ukwenza imali kodwa ke siyajabula uma kukhona la wena gogo uthola ukuthi kukhona la esikwazi ukuthi sibe nesandla sokusiza ngempela kwabantu. Impela cause dala sibazama kodwa nje singalithola usizo. Salukazi ngiyajabula ukuza lawo mazwi gogo yezo. Kodwa sengijabulile sazo-order soza namanye ama-testimony futhi. Khululeka ke gogo sobe sikulindele. Ngiyabonga kakhulu. Thokoza gogo thokoza. Mfowethu. Lento le ingaphezulu kwamandla ami mina ngokubuka kwami. Ingaphezulu kwamandla ami ngoba mfowethu abantu nabantu mfethu beza ngama-testimony ahlukahlukene bathola besemsebenzini sibathole besemakamereni sibathole beseyimotweni bathola yonke indawo mfethu everywhere yonke indawo kodwa mfethu asingasachithi isikhathi kakhulu asingene lomunye mhlambe testimony siphathele testimonies hayi siyenzansi kancane mfethu ungangena futhi uyozami ukugcina phakathi inside uzothi ringing nkosi yami ngathi iringi siyibona lesi simthole nje ithi calling nkosi yami ushawe idatha okay uthi sifonele omunye mfethu ngine-jealous namhlanje ngisakunikeza uthu zami uyabathola ngoba uyangihlula what uyabathola yabo uyangihlula mfethu uyangihlula uyongena futhi umkhulu nazo hayi at least namhlanje hayi mengihluleka manje ngiyakunika mfana kithi ringing yabona zamnandi indaba ezimnandi baba phela Nkosi Thokoza mkhulu. Alright salukazi. Ngiyaphila mkhulu njani? Hayi siyancenga wena gogo siyancenga. Lana gogo sikufonele wena gogo. Sikufonelele ngenxa yokuthi wena gogo uke wasineza testimony. Manje sishutha lento yethu ya YouTube uyimanje. So sifuna ukwazi ukuthi ke ekugcineni wena gogo wasebenzisa ziphi inkambi niziphi inkambi ezikusebenzelayo. Mkhulu mina ukuthi bengasebenzisa ngicale ngekhombo leyo cleanser leyo 500. Ngageza ngacleanser ngawuqala ngawubona umehluko kuthe kuphela iviki nje ngabe sengiqala ngibona umehluko idliso lephupho ngisenze idliso lephupho waqala ke nobaba sendlini ke lapho ukuthi anyakaze ngaqala ngambona ukuthi anyakanyakaza ayisho ukuthi idliso lephupho kulezi insuku yazi bese wonke ama products ahle kahle anesikhathi sawo last week boku pinky pink manje idliso lephupho idliso lephupho gogo number 1 hayi kodwa engenzele nje kakhulu mkhulu isibongo sikudonsela ama customer hayi ngisasibabaza namanje gogo nje hayi mkhulu ngenzele ibukwayo wena nje shuthi ugcwele nje lapho gogo every day usuku nje ngokumuntu wenza amakhanda abantu usuku nje ngiyalala nje ngiphethe 7,000 ngosuku imali engaka phela wena gogo uhlule kwayithina ke le yazi uhlula wena uhlule kwayithina nje phela nalo 250 benu nje gogo asifiki lapho hayi mkhulu ngithola isigcoko ngiyajabula gogo ngiyajabula and uqhubeke gogo ugeze ngoba ile competition elapho kuleyo industry yenu bayafika la wena gogo ngikhulume nabo ngibone ukuthi zibondene hayi mkhulu ayingenzele ibukwayo ngiyajabula gogo ngiyajabula kakhulu konke mkhulu ngiphakamisela phezu kwakho nje mkhulu hayi angazi ngiphelwe nje amagama
Hayi gogo ngiyajabula nasalukazi ngiyakubongela ngathi lingaqhubeka njalo ibhizinisi lakho lidlondlobale nagogo nawe ugeze ukhulume nabantu bakini. Yeah. Awuphethe wena ngiyaphambili mkhulu emuva asaphinde salukazi yazi lawo mazi azangigeza ubebebe gogo ngigeza ubebebe. Hayi ngisazobaletha. Yeah. Ngisazobaletha hayi ngizoza nabo lapha esigodlweni mkhulu. Hayi thokoza gogo kube nosuku oluhle yezwa. Mkhulu. Thokoza khehle. Yeah. Hayi mfethu. Singena ngisho nasemabhizinisini eyinweleke manje. Everywhere. Yonke indawo mfethu, yonke indawo mfethu. Hey, yinhle le ndaba. Kakhulu mkhulu ngaphambi kokuthi igoqe ne. Siyazi ukuthi inyanga ama testimony. Yeah. Futhi bathi noma usuthola icertificate weza la kune episode la ugqoke khona uJazz. Kodwa kuloku kunento okhohla ukusitshela yona. Yeah. Ukuthi awugcinanga lapho ubuye wanominator futhi. Oh mfethu yazi phela lento lezi zinto mase ziza seziningi kumina. Vele kube naloko ukuthi ke mfethu sekuqala ukuba injwayelo kuwena. Ngoba noma nginominate sengifuna nje ukuthi ngiwinile already ngoba mfethu hayi mfethu ngiyayenza into yami. Ngishaya isifuba ngisho nobuka lapha athi hayi yavi incoma la hamba uyobuka phela la khona ama testimony. Kwayona le video le ikhuluma ama testimony. Ufuna ukushaya isifuba mfethu ngimsebenzi yakho mfethu. So njoba nginominateiwe mfethu ngiyobatshela abantu abangilandelayo ukuthi ke egcineni abangivotele ngakuphi nakhona abahambe bayo comment ukuthi ka comment kuleyo ndawo ukuze bezokwazi ukuthi bakhiphe ubufakazi ukuthi ngempela mfethu ngibekile induku yobandla ngisawumfana omncane ngasiza abantu ngoba phela izinyanga eziningi eziqhamukayo sezinezintshebe ezimhlophe ezinye nezinye ezayilapha ngempela mfethu zinezintshebe ezimhlophe angikhulumi ngingane zamanje mfethu ezibone ibusiness opportunity kulento mfethu uzakhohle ukuthi ngempela uma ukuthi usubona ibusiness opportunity zama ukuthi uhambe uyo research ubheke into ezokwazi ukuthi abantu ibasize ngokweqiniso ngoba mfethu usukululaza idlozi lakho mfethu uma ukuthi uqala into yabantu abaphansi bese emva lapho ke awubusaba umuntu ke ozama kwangempela ukuthi ke uzama ukusiza abantu ngoba kungaba phela nothando mhlawumbe nakhona kunedlozi elithize lasekhaya elivukayo mfethu elifuna ukuthi lisize abantu kodwa ibe umuntu okukhuthalayo ekutheni ubheke ngempela izinto ezokwazi ukuthi zisize abantu yabo uhamba indawo nendawo uhamba umhlaba ngomhlaba mfethu ubone nawe mengigibela mfethu amabhanoyi ngenza zonke lezo zinto ngitshengisa kona ukuthi ngiyayikhandla ngalabantu abangibukelayo mfethu beka abantu phambili kuqala udle later mfethu obakhumbuze ke mkhulu ukuthi vele usebenza kuphi kanjani mina ngisebenza eBaramoli eSoweto opposite ama Towers ase-Orlando kulabo abafuna ukungibona Friday Saturday and Sunday bangeza kumina bezongibona ngisuke kunebhavu lapho ngigeza abantu Sunday ngiyisa abantu emanzini bese kulabo abathanda ukuthi ke ba order kodwa bangafuni ukuza la sineimoto esiyikhipha inyanga yokuqala ekhipha iUber yokuthi umuthi ukwazi ukufica ekhaya nakhona leyo Uber leyo uyikhokhile kuba ukuthi nje isuka la ekhaya ngamahala iza kuwena izokudeliver umuthi wakho owuthengile then bese kuthi laba abahlala ke ko Cape Town Kimberley nazo zonke lezi ndawo engaphandle wase Johannesburg so bese sinikhoriyela mfana nje u60 rand ngaphezulu noma u110 60 rand 7 to 9 days u110 3 to 5 days and then bese uyashesha uyithola into zakho bese ungena egroupini lapho bese balokho ke sifaka ama instructions uthola ukusizakala injalo nje ayishintshe ungabe nomona nalento like ushare usubscribe thokoza